Umnqobi lo umntwana ophandle bengena umuntu othanda ukukhuluma, ubethanda nebhola, ukudlala ibhola. Ethanda futhi nokucula nemidanso nezinto zokudansa. Izona zinto afuna ey'thanda. Ebengizazi ikakhulukazi nokujima-ke ngoba ezaqoqa iy'ngane impela nje yayiqokolisa iy'nsimbi. Iyona nto ebengimazela yona-ke ebuncaneni bakhe ekhula. Efunda esikoleni, uke wakhona ukuhlukumezeka naye akakakuthola esikoleni. Ey'nganeni lezi eshuthi zasezingama-gangsters kanjalo ngoba wayefika athi bashayiwe abafana esikoleni kanjalo. Abuye asibikele. Ekugcineni nje eze eyeke esikoleni. Wayeka ngoba nakho kwangathi kwase kukhona ukuthi abafana abanye babahlukumeza esikoleni. Kwagcine siyekile-ke isikole ngaleyo ndlela. Kodwa hhayi ukuthi ngoba sasingakhuzi. Simkhuzile ukuthi ingane qhubeka nesikole ufunde. Kwasho ukuthi-ke ingane-ke mangabe into ingasayifuni ayisayifuni. Angisho ukuthi sasizoyiphoqa ngoba ngaze ngayihambisa ngayisa kwesinye isikole esiseNtuzuma ukuthi ngiyoyifundisa khona ngoba manje ithi iyahlukumezeka ngala lesi sikole eyayifunda kusona ngenxa yabafana abanye ababebalisa kushuthi njengey'ngane hlampe zasendaweni lezinto ey'vamise ukwenzeka ey'koleni. Ngamisa koNtuzuma wagcina ngokubhalisa lapho kuleso sikole. Akazange aqhubeke lapho esikoleni, wangitshela ukuthi uyahluleka. Wayeka-ke esikoleni. So ngibizile lapho. Sengibekile. Indaba yo-West le ngiyizwile ngeminyaka le ephelile. Ukuthi khona o-West. Ukuthi o-West-ke bayisima kanjani nama angazange ukuthi yini yona leyo maqembu. Kodwa bengizwa ngamaqembu o-West lapho. Ukuthi khona amaqembu akhona endaweni ekuthiwa o-West. So abengingawazi ukuthi amaqembu ayisima kanjani. Okay. Ngangimbuza. Kodwa akanginikezi impendulo eqondile. Wayengitshela ukuthi njena akazi lutho into eyishiwo. Abekho abantu abake bafika bazosibikela. Uqala kwami ukuzwa ukuthi ukubona ukuthi sekukhona izinto ezenzekayo ey'qhamuka bese kuqhamuka amaphoyisa. Amaphoyisa afika mina. Athi umfana wethu ayamfuna kanje wenza igameko lezi ayishoyo kasho ukuthi amfunela amacala thizeni. Masibuza futhi ukuthi yini la afunelwa yona ngoba sasingatshela ukuthi ufunelwani. Masibuza ukuthi yini afunelwa yona bangasichazela amaphoyisa ukuthi ufunelwani. Ngokugcina nje laza agcina esichazela ukuthi lana amfunela icala lokubulala. Ngesuku lolo sagcina ngalo naye. Wafika ekuseni. Wathi ma, ngisahamba ngiya endaweni yasendoda. Uya komunye umuntu owumthandazi ngoba akazizwa kahle uzwa isandla sakhe singavumi ngathi ushawa i-stroke. Lapho-ke ingaye sagcina nakhona ukukhuluma naye. Emva kwalokho sabe sesithola-ke emafonini-ke sesibona emafonini ukuthi nangu umntwana usenzeke kanje. Sedutshile. Okukhulu emndenini bese kufanele-ke manje afihle umntwana. Kwenzakaleni? Ekufihlweni kwakhe-ke umntwana kufike la ngoLwesihlanu. Ake ngiqale ngisukela nje kuLwesihlanu ekufikeni kwakhe ngingaqali okusemuva. Ekufikeni kwakhe ngoLwesihlanu uhambile wawulanda emakhazeni. Uthe esefika la amaphoyisa wevele esegcwele la yonke indawo. Esevele kushawa abantu la endaweni. Afika amaphoyisa ashaya abantu. Emva kwaloko ngithe esefikile.
wabekwa lapha ngaphandle sesithenge ney'mbuzi zokuthi agezwe kwenziwe amasiko ukuze abuye angene ekhaya. Semakuculwa lana kukhona nomakhelwane la endlini esasihleli nabo ababezimazisile ulindele isihlumbu ukuthi sifike angena amaphoyisa la endlini. Mengena la endlini afika akhomba ngebhamu athi kasithule siculelani, siculela inja le fanele ngabe sifaka lapha emgqomeni. Yini lesiculela abathula abantu umuntu ongenwa le ekhaya akaphumi babe beshawa abantu bephumuswa ngendlela endlini. Emva kwalokho sebephumile-ke abantu laba abahambayo sebeshayiwe, kanti nalapha futhi ngezansi ngaphandle bashawa umalume wakhe nobaba wakhe ababekhona beyogeza isidumbu, bashawa lapho baxoshwa sasala sodwa isidumbu. Emva kwalokho bakhahlela ibhokisi waze waphumela ngaphandle ngoba babulala ibhokisi waze waphumela ngaphandle. Laba ababele endlini-ke basitshela ukuthi siculela inja akuyona into efanele ingcatshwe le, into efanele ingcatshwe la ngezansi akuphuma abafana manje bahambe bayomba la imbelwe ifakwe emgodini. Wabona futhi laba bafana kuthiwa sithatha abafana akuphuma abafana abawufola bayombela lapha ngaphandle agcitshwe ngoba yinja. Bathi thina siyakwazi ukukhala singathi nathi siyakwazi ukukhala la. Sangazi-ke thina ukuthi yonke leyo nto ichaza ukuthini. Kahle hle abantu bashayiwe la endaweni. Hhayi ukuthi kushawe thina mndeni kuphela. Kushawe nomphakathi na wonke abantu babeshawa ngey'mvubu beshawa beklikiswa phansi amaphoyisa. Siphatheke kabuhlungu-ke ngoba thina besilindele ukuthi ngoba naku umntwana wethu useshonile kanje sizomfihla ngendlela efanele. Besingalindele ukuthi kulesi simo singathola ukuhlukumezeka okungaka okwenziwa ukuphethe. Sasitshela ukuthi wona amaphoyisa mefika hlampe azobe ezosigada ukuthi sikwazi ukuthi sifihle ingane ngendlela elizwana. Sisho lutho thina ngoba asazi. Thina besesikhalela leli side lethu lokuthi njengokuthi usevele usethula umntwana bese kufanele sinikeze lelo thuba lokuthi simngcwabe kwenzeke yonke into ngendlela. Besingalindela ngikazi ngikubona ukuhlukumezeka esikoleni, ezinye ayiziyanga esikoleni ngenxa yokuhlukumezeka bezikutholile. Zibo kumanje ziyathuka nje. Kumele wathi uvula isicapha ingane ivele igquma ivele phezulu.